Kusemthonjeni la khelela khona zonke izintombi zaseMbo. Uzolile nodadewabo balovile ngesikhathi odadewabo abancane bekhelela amanzi ezigujini. Uqhamukile iqhekisa. Kodwa kuba usekhulisile izingane zakwethu. Ake nibheke nje amagunqele intombi zakwethu. Uma kungake kumila utshani esibayeni sakwethu, ngingasho ngithi omama bazalanga babo lamathumbu. Phela nizintombi iphelele nina. Bahleke nje odadewabo bamyeka aqhubeke nendaba. Njengeqhikiza lenonke kulesi sigodi sakithembo. Angifuni ukuzwa ngelinye ilanga kuthiwa senidlala abafana bakulezi igodi ezisakhele. Ngoba kusizona ngisho insizwa lesi. Ngikhuluma nje bambalwa kube sebebenesibindi sokuqonda intombi bayilandele baze bayikhombe ekhaya. Iningi labo lijola ubushompeshompe, lihambe limane izingane zamantombazane la emahlathini sithi kuzoqonywana kuzoqonywana lutho. Uyothi ubona sebekhulelisene. Ngaleko ukuthi intombi izikhipha impahla. Umkhuba omubi kabi lo futhi uyayihlaza intombi uze uhlaze ngisho ezesigodi eqhamuka kusona. Ngisho ukuthi ke ngiyayiqhenya kakhulu ngani bodadewethu ukwazi nje ukuthi angikezwa lutho lubi ngendlela eniyiphethe ngayo. Ithemba lami selikunina. Thina saqoma, saqoma kwaziwa izwe lonke. Akukho nsizwa njengeza lapha kithi nithi izoshela. Asukume uZolile sondeza isigubhu sakhe ukuze sikhelelwe naso. Esathi uyagoba, kuwa isithombe sikamazwi akhe ebhaketheni elingemuva. Asicoshe ngokushesha eseshawa uvalo lokuthi hleze udadewabo umbonile. Yebo siyakuzwa dadewethu. Futhi siyimisele ngokungamphoxi ubaba nomndeni nje wonke wakithi kogubhela. Esheshawa ngamahloni nakhe sola sengazi ukuthi lo omunye wodadewabo uNomandla usibonile isithombe. Uma umuntu esezwa ukuthi inhliziyo yakhe isimehlule, akakhiphe impahla ayilethe la kumina. Mina ngiyinikeze isesheli kuphela ukukhuluma. Lento yokulokhu unima nabafana undendende kanti umfana sewuyamthanda ikwehlisa lisithunzi ikwenza ube lula. Isiyabhu yabhu nje sentombazane ehamba imala ime lapha yana. Kusenjalo kuqhamuka ibhungu elihlobe eliconsa. Futhi uyabona nje ukuthi indlela yaliyaphela lapha emfuleni. Lize leli gagu lihamba licupha isisoka. Ekhwapheni ligodliwe selicanwe ngobuhlalo obuhle obumbalabala. Alithathe phansi eyolikhipha phezulu amantombazane leli bhungu elaligqoka isikibha esimhlophe esithe qwa wena owabona ilanda nebhulukwe lomblaselwa elalihlobe ngemibala esabuwolintshi yasiyikazela yaphelezelwa imibala eminyama nokuphuzi. Kubonakala nje ukuthi isembatho seqhathanzipho lesi asihlalwa mpukana. Phansi udla amateko obonayo nje ukuthi awashwe ngempuphu futhi lemhlophe ethe qwa. Lize likekela leli bhungu futhi kucaca nje ukuthi liyamazi umuntu elize kuye. Liye lifike lime ngewisa lalo phambi kwentombi ngokuyithoba. Seyithule nazo zilindele ukuzwa ukuthi lo mfo wezizwe uza naziphi. Lishaya isikhwehlela. Makhosazana kogo phela ningethuke angizile kabi. Ngize ngesihle nje nangothando. Angiqondile ukudelela. Hey, mameshana. Uqhamukile iqhikiza. Wemfo wezizwe usho ukuthi sewuhambe yonke indlela le uzositshela ukuthi singethuki nje ngoba wena uze ngesihle uze ngothando engabe ubanike la ukutshela ukuthi sishoda ngothando ashikile abheke le abuye aphenduke masinya manje kawusho singakusiza ngani ke wemfokazi Ngonezi ibhungu libhekise kuzolile ngesizotha uma ungangipha umzuzu nje nawe lapha eceleni wenele kimi ukuba ngikuthukululele umyalezo engiwuphathiswe inhliziyo yami ngiyethembisa ngeke ngichithele isikhathi Akhophozela uZolile abheke odadewabo efuna ukubona ukuthi ngabe imvumo uyayithola yini. Zolile uqhamukile emuthi qhulu. Akube umzuzu ngempela. Kuyahlwa phela kanti futhi kangiyifuni nje lento yokumica kugwana nabafokazi ikakhulukazi singabazi nokuthi baliqhamusa kuliphi iso. Eshe muthi qhulu lomfokazi ngeso engathi uthi ukulinge nje. Nebala bashenxele eceleni uZolile naleli bhungu. Sebemi ngaphansi kwesihlahla. Libeke iteki lalo phezu kwetshe leli bhungu bese lincika ngenduku yalo eyayiboshwe ngamaduku ohlobo olubizayo. Khize, kimi akusabalulekile uzazise igama ngoba sengiyalazi. Uzolile. Kanti ke nesibongo kudala ngikwazile ukuthi ungowakogubhela. Mina ke Ndoni yamanzi kumaqhawe wakwabiyela le kwesenkosi umenziwa entami yenkunzi. Nginqamula lemigoma namathafa nje ukuze ngize ngikulethele inhliziyo yami kwazise sekunethemba elikhulu elakhele ngaphakathi kimi lokuthi iyozithola ukuphumula emveni kokwemukelwa uwena cwabo omuhle. Ngamafuphi nje ngizothi kuwe sale sewungephukela ntokazi. UZolile obelokhu ebheke phansi aphakamise ikhanda abheke lensizwa emehlweni. Wemfo wako wakomenziwa. Ubuzwe kuthiwa la kwesakaMkhize sinothando nje sihambe siphisana ngalo ngisho kubafokazana esingabazi. Okokuqala nje awukangitsheli nokuthi uzofike la wawungibonaphi uzongithanda nje. Okwesibili ekhipha umunwe wesibili samuntu ombalelayo. Angiyazi nemvelaphi yakho. Awucabanga ukuthi mhlambe kusesekuseni kakhulu ukuthi ungathi sewufuna ukwephukela? Hayibo kahle wena. Kahle nje wemfo weziswa. Ho, akubuyele ezinsizweni zangakini ke zikufundisa ukuthi uma umuntu eshela uqala athi hayi le mbudano ongitshela yona mina. Nkosazana, ngiyasiqonda isikhalo sakho. Kanti ke futhi nesicelo sakho angisali. Kusho ukuthi nje ngisuke ngathathwa yilukuluku lokwethula lo mthwalo ongisindayo. Kodwa ke futhi ngifuna wazi ukuthi ngingenza noma yini ukuze ukholwe ukuthi lokho engikuphethe kuyigolide eliyokondla wena kanye nezingane zethu emzini kababa engiwuphemba ngalezi zithukuthuku zokuba lapha. Igolide khabazela eliyoba isibuko sakho nezwe lonke la mina nawe siyobe sithokozela ukuba umfazi nendoda siphilisene kamnandi kungekho hlupho omunye. Angilindele ukuthi uvume khona namhlanje Zolile. Kwaziswe uyaqala nokungibona kanti ke futhi nezwe aliselihle. Ngisho nezinswelaboya seyifika ilalisa ulimi egameni lothando kanti ihlose ukuthatha inkomo kamama emva kwalokho zishaye ichithe nobhedu lomnumzane. Awukakangiphenduli kwelokuthi wawungibonaphi nokuthi yini ke kusondeze kimi sibaningi kangaka kulesi sigodi sasembo. Kanti kuma kuwukuthi ubheke kahle seliyashona ilanga. Umzuzwana lo obuwucelile kudala uphelile. Sengikwenzela ubuntu nje ngoba nakho phela uthe usuka kude. Yibo lobo buntu ke obungisondeze kuwena Zolile. Amehla amathatheka mhla nginibona nifike ngakithi kwaMseleke ezinyangeni ezine ezedlule la nanilethe khona umbondo kamzala wakho uzenzile. Ukumamatheka kwakho kwenza inhliziyo yami yashaya ngamandla kwathi angijwiba amakhahlangana ngaso leso sikhathi. Kodwa ngayikhuza kwazise ngangingenanto esandleni eyayifanele lobu buhle obungaka. Amehlo akhe ayelokhu ethe njo amehlo ami kuwena ngesikhathi nimatasa naba lapha ya wena kanye nodadewenu. Oh, amehlo nokuma kwakho kwangithatha Khize. Mangisho nje ukuthi ukufika kwakho kwangenza ngayibona ngingaba ngcono kakhulu kunalokho engangiyikho. Kwavuleka nengxenye yami yokucabanga engangingakaze ngicabanga ukuthi khona. Bheka njengoba ngangingasebenzi kodwa ngosuku olwalandela lolo ngavuka nginelukuluku lokwenyuka ngiye kwinkosana yakithi uSigwili uSikhwile eGoli ngithwabula kwamatohwana ukuze uma sengifika kuwena ngingasale sengiba umfokazana ngempela. Hayi ke usho ukuthi bewuqhwayelahle nje waze wayofuna umsebenzi ngoba ufuna ukuzodlisela lapha kumina. Hayi umuntu uhlala ezizwa ke iziga angikazeke nje ngiyizwe le. Noma ngingeke ngande kakhulu ngomsebenzi engiwenzayo Khize Egoli. Kodwa ke ngingaqinisekisa ukuthi iholo engiliholayo lanele ukuthi ngingakulobola, ngikushade, ngikwakhele umuzi maqede ngikondle wena nezingane zethu. Abeke induku phansi uMaqhawe. Kakhabazela asondele kuye embuka ngqo emehlweni. Konke lokhu kwenzeka nje ngoba ngifuna ukuba indoda epheleleyo emehlweni akho. Ngikholelwa uma ngithi ngiyakuthanda futhi nginekusasa nawe. Kuthi akahayizi uzolila umezwe lekusasa. Phela yena uyalazi ikusasa lakho ukuthi li hayi hayi mfokazi. Ngiyayizwa ke nje ngempela indaba yakho, ngiyayizwa. Kodwa ke futhi yazini ngiyajabula nokwazi ukuthi wanele wangibona wathola umdlandla nomfutho wokulangazelela ukuba ngcono kunalokho wawuyikhona empilweni. Siyabadinga abantu abanjalo. Bayizinsika zokusimisa nala sesintengelwa khona yithemba. Imamatheke lensizwa nakhu uzolile sengathi uvumelana nayo futhi uyayizwa lento eyichazayo. Aqhubeke. Kodwa ke mnewethu kuyofanele uthathe umholo wakho wona wonke lowo nalo lonke lolu uthando luyizindodla uludlulisele entokazini thizeni elidingayo. Thina bakokhabazela nje sesingalimisa ngesihloko lokuthi ayikho indawo yakho kweyami inhliziyo ngale nje kokuthi ngiyaqala ukukubona nokuthi angikwethembi kodwa nje cha ngikahle nginje futhi ke mina ngisafunda isikole Zolile uma inkinga kuyisikole ngicela ukukwethembisa ukuthi ngiyimisela ukuhlala ngikulinde kuze kube ukuthi uyasiqeda isikole futhi ke lokho kuzonginikeza isikhathi esanele sokubekelela imali yamalobolo nomuzi Kangunesi ngikholelwa uma ngithi kuwe ngiyakudinga empilweni yami futhi ke ingithokozisile leyo ukuthola ukuthi kanti awukaqomi athuka uzoli mina angikaqomi abuya khumbula ukuthi konje vele akakaqomi athi dedelele oh hayi kodwa ke nje ayikho into engayikhuluma nawe sekuyahla futhi nanka namankankane eseyolala akubuyele ekhaya izwa selihle ukuthi ungahamba wedwa ebusuku ungaze uhlangane nabantu bakugcwelezela endleleni ngibongela ukwazi ngikufisela inhlanhla nala uzodlulela khona ubonakala uyinsizwa eyithobile nesiqoqile isimilo sayo zolile umaqhawe eshe khipha iduku ezesula inkunzi malanga isijulu kwimanzi te ngazise nkosazana okufanele ngikwenze ukuze ngizuze inhliziyo yakho ashikile ahamba uzolile ngifuna wazi ukuthi isoze ngime umaqhawe eshe emlandelisa ngamazwi ngifuna wazi ukuthi soze ngiphumule kuze kube ukuthi ngikubone emagcekeni akithi komenziwa koxhoka awusuka madoda imamatheke inikinika insizwa le itshokole ihambe izodlula ngakodadewabo bakazolile nina bakogubhela lithokozile itholela kondaba ngesikhathi eninginikeze sona nalenzwakazi yendoni yamanzi imibambelele eqolo lensizwa oh hey hey kuyazalwa ke kodwa kweminye imizi ifaka isandla ephaketheni elingemuva ikhipha imfumba yamaswidi iwabeke phezu kwetshe seniyohamba nimunyunga lapha ke mangu nezamahle ngiyethembisa ukubuya kungakapholi maseko Ishibigxalela icupha isoka into yakwabo iwela ngesinone emaxhaphozini igudla iqele iziyosithela ishaya umlozi ubona nje ukuthi ijabule ngokusanda kwenzeka hey uqhamukile iqhikiza emangele waze wayiqhawe nangumfokazi wezizwe uyizinsizwa iphelele yena futhi uyambona nje ukuthi uyesutha coshana amaswidi lapha nilethe lapha kuthina sidle thina aphendukele kuzolile awusho ke dadewethu uthi ungowaphi lo mfokazi ogeze kangaka sifuna abalama banjena ke thina zolile hi uthe ungowaphi asithwale igubhu siye ekhaya ingane zakwethu uma kukhona enifuna ukwazi niyokuzwa ngendlela Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go.